Kukhuthazwa intsha ukuthi ingazibandakanye nezenzo zobugebengu, uphuzo oludakayo okanye izenzo ezishabalalisa intsha. Lokhu kwenziwe inkosi yesizwe sakwaFodo enhlangwini oguna oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Inkosi ihlanganise intsha ukuyithekela ngolwazi lwesiko nokubaluleka kwalo ukuze bangazitholi besogibeni lwezifo ezingalapheki ngaphansi kohlelo isibaya samadoda. Kakhulu amasiko akwaZulu ngoba amanye awo ayesivikela ngisho ezifeni lezi esezafika. Yabona nje ngeke uzuzwe kuthiwa kukhona itshitshi elinesandulela ngculaza ngenxa yokuthi liphethe kahle. So amasiko ayingxenye okuvikela izinto ezifana njenganalezo. Kodwa siyazi ukuthi sekunophuzo oludakayo oseligubuzela ikakhulukazi nalabo besifazana akusibona abantu besilisa kuphela. Kodwa nalabo besifazane sebephuza kakhulu. Esifisayo ukuthi angazi singenza kanjani ukuthi lolu phuzo ngoba badawa bazibalale phansi. Umuntu angazazi nokuthi ubani bazibareshwa abanye omunye azabe akhulelwa abe nengane so agcine sengazi nanokuthi ubani babo engane. Izinto zonke lezi esifuna ukuyikhuza lesizwe ngona siyazi ukuthi kunzima kodwa sizozama kakhulu ukuthi lezi zinto lezi sikhulume nabo. uNdabezithu uqhube wathi nezingane zabafana bazozifundisa ukuthi uma sezingena esigabeni sobunsizwa wenza njani. Insizwa lezi ezisakhula ukuthi isikompilo lesizwe kwenziwa kanjani mosakhula ngoba siyababona njengamanje baze eqede age. Siyasibona nje sebenezingane siqhubeka sibafundisa lezi zinto lezi ukuthi kwenziwa kanjani. Uma ngenza nje iexample labantwana bazilutho ngendlela ukuthi uma kuthi unentombi akunqatsheki ukuthi ube nayo intombi kodwa kunendlela intombi iphathwa ngayo. Awuvele nje ugibele ngephezulu uvula imilenze wona izinto zabantu izibaya zabantu. Kunendlela ekwenziwa ngayo up until nikhule nivumelana ukuthi cha seningawakho umuzi. So izinto lezo esifisayo ukuthi sibafundise zona ngoba siyabona ukuthi abazazi. Izinyane lesi lesebuzayo uMdlokombane uyalabafana wabaqwashisa ngokubaluleka kokuziphatha kahle. Abafana bangananhlonipho ney'nsizwa ngananhlonipho ayinakusasa. Umfana onganethezi uyisele ingozi. Umfana okhuluma uphuza kanjani uqalwe baba wakho. Lo mcimbi uqale ngomviliyelo wamabutho. Ezindabeni ze1KZN TV kubi kuzaMando Sicele ngisehadingi.